Siphinde-ke sikwamukele kwi-channel yakho nje la sike sawuthola-ke omunye-ke ebuza ukuthi-ke mkhulu, ukuphupha kuwa indlu kusho ukuthini-ke? Ukuphupha kuwa indlu kusho-ke izinto ezahlukene, kodwa-ke kusuke kungeyona into enhle. Noma ungaphuphanga kuwa indlu, noma uphupha nje kwakhiwa indlu, kusuke kungeyona into enhle. Kodwa uma noma uyiphupha yakhiwa, uyiphupha iyawa, noma uphupha wena ngqo, lokho kusuke kungeyona into enhle. Sizokubhekela lana-ke, ukuphupha kwakhiwa indlu ekhaya, kumele wazi ukuthi kukhona into engahle inihlanganise ningumndeni, kungaba umcimbi othile noma isifo esithile. Kusuke kusho ukuthi kukhona, lokho kusho ukuthi kukhona into enilandelayo engase yenzeke ekhaya, kodwa engeyinhle. Siphinde sikubhekele lana-ke futhi, uma indlu uzoyiphupha iwe ekhaya, kumele wazi ukuthi amathuna asekhaya awekho esimeni, noma kukhona isifo or noma ukugula okuzayo okungase kube khona egcekeni-ke. Lawo maphupho-ke akanjalo-ke asuke esexwayiswa ngempilo. Kuye kufanele sigijime-ke siyothola usizo, sibheke ukuthi kuphi-ke okungasisiza ukuze phela kuvaleke lelo thuna elisuke lifune ukuvuleka ekhaya-ke. #, ukulandela amaphupho wakho kwenza impilo yakho uyiqonde kakhulu-ke. Siyabonga-ke, ungakhohlwa ukugijima laphana-ke usubscribe, shap danku.